mama, sizwa nami nesitulo wena uzobona. Ngiyakuyela manje so. Awuzobona. Bye. Inesa. Setona baleka. Shata madomo. Semblado today. I need to fit. Oh yeah. You need semblado kanjani fit? Ufiyazi. Yeah, tana vumo tana ngatafuna ukuya. Semblana mfethu. Wena ushaya mina ngempawa ndoda. Hayi, semblado. Futhi tana andaba okushaya ngempawa futhi phela bathile into sothu. Akekho la homunye sishayela. Yeah, my big. Sala nantwana yami pumpkin. Uphumile lesidudla le 2.5 kg le. Man, funeka nehlanyalile bafethu. Salala thile. Awufuni isitudla manje. Sidudla manje. Tablet sibaba le. Yamthwala. Kona na ubalekile ntana khompyutha sakho. Bafethu asibeni serious. Yeah, okay. Lihleke lisedlala today. Andisikhulumile lezo ngincede sisilala. Selala today. Singabona ngathi lizaba simba. Hayi, yabona ungabaleka akekho ubaleka. Tulisa noma simabana straight so. Angithi yeah. Manje mthini Mina nengithi wena ungayenzi lezi zinto zakho mase sifika le. Uthi ngichicken mina. Hayi bayandazi ngiyabaleka. Ungayenza kanjalo mfana. Salibiza sibambe nawe. Mina ngichicken shane pa after ngizobaleka futhi. Mawubonikani kusidudla ke. Obvious, sizwana ngami usicule bafethu. Manje kumele senze into ibe easy. Manje kumele silande nomjida singaloku sitatazela. Yamthwala. Impilo ayifani bafethu. Amalanga awafani. Itera la jika mara kumele silande nomjida. Ngiyacaba lokho ngidala somthola. Thola bo. Yamthwala. Asifayini bafethu. Nizeki mina bafana. Sekuyo ba. Emfethu Usifido ushamina wena. Sifuna unonwani manje uzenzani sekuyo boy. Yeah, seku senza. Senzani baba? Ya nizeki mina bafana. Sami sobambana njengamadoda. Singamasha. Tin. Yeah, wasifuna that's why. Yeah, that's why. Ngabe nikhuluma eziningi bafana. Mina ngifuna wena. Como vai, né? Ufuna wena. Ufuna wena. Ayaqala mayikana mfana. Ufuna ukula nobani ba? Yi? Ufuna ukula nobani boy? Yi? Ufuna ukula Ha, ziyalandana mfana. Sava ziyashaya ziyaguqa. Yo. Ngiyaqalela. Sure. Hayi. Bashaya nomusa. Ne, balesihlanya lesihlanya. Hayi. Hayi wena kumanje mntwana uzobona sasa.
Nangempama ngale ezinye zezimali. Asizilana. Yothi lente kakhulu. Khona le yinye landela le engenyana so. Yiyo le engikhaphela kakhulu and ngeke sishaye bengombana nayo. Fika abangani bayo bangena bangishaya. Manje mafika asibuze next. Fika la bahlala ntwana le yangempama nazo zonke. Fika nini ntwana ngilindile phela mina. Bafethu nesithembile nini ukuthi maseyifika nabantu bezobashaya. Yeah, banezinkinga. Wonile nami ngithele ngezi. Awubona ngisicime siphumele la kuchekile. Mfethu. Mara nawushayile ombi. Sibambisene. Yabuya. Mama ngishaya ngarona ngathi ya. Hayi wena ke. Yabona vele kuyaflana nomoya ukudabula emfame. Hayi Mara siloma ngimbambile ngedolo ngamshaya. Usho ukuthi yimi ngiqinile kimi. Ubonile akangithinta. Ukile nje. Amna ngilinde yona ingiyayisile ntwana yeke sosa. Ivuthele into le. Masizile boy. Uthe baba uthi uzoyenzani ngobude la uzoyenzani baba? Usena Ngeke sijoyele uzoyenzani la? Wona ufuna siqala manje phela ngisasaba inyanyile manje boy. Ngiyazi lo ngazi ukuthi ngubani ngikwazi ukubhalwa. Yile nto elandile nasana. Baba, ngishayelani manje intona yami. Aningazi noboni ngathi ngiphuma amasimo nje. Ngathi uringa basiko. Baba uzoyenzani? Le izokhuluma ngosiko. Ringama wena. Uzoyenzani ndoda? Manje ukukhuluma niyimele Abantu babanisukumela abantu kanje. Sukumela wena, uzoyenzani? Baba intona lena. Sukumela wena sani? Hayi wena. Baba mina ngeke sizozwa ngani umucane into yakho mina nguchikisa lephoza protection uzoyenzani? Uzoyenzani? Lephoza protection yakuthi nje into. Bafethu, phela mina nganishaya nonke. Asicabi ngani. Ungazophaka wena. Hawu. Uyenza into yokuthembele ngayo. Mfana, ntanga yakho phezukwana. Asho mfethu. Uyabona Intona yami angivulele indlela la. Yo, besha umondende. Yo. Jidika bafana wami ukuthi la ngivuthe ingozi. Hayi, Usithele ingozi yakho. Ingozi yakho. Uzonyini, ntana wami etsonini, ntana wami. khona ngincini impama hayi ngathi bayipracticeile le hayi ngeke yo Boss. sazobabiza bazokushaya ngizwe. Yeah. afethu hayi tough game leya namathi senyasifila maye mase bazovutha leya namzongena manje angeke lento lokutetema Anyazile. Basha